Without any waste of time, allow me, bazalwane, to welcome his one of umuntu oshumayeliza umvangeli. Mangikhuluma ngento yokuba umvangeli ezeza phambili. Uyisibonelo sento yokuba umvangeli ukuthi umvangeli akusiyo lento yokucabangayo ukuthi ushaya isono, but umvangeli umuntu ophakamisa uKristu bese abantu uyashaya isono, kodwa isono ushaya ngokuphakamisa uKristu bese abantu babona izono zabo beza Kristu. Ngoba awukwazi utshela abantu into abayenzayo they enjoy mawubatshela usazi ngempela. Kodwa mawungaphakamisa uKristu umuntu ubona ukwaduka kwakhe bese eshiya izono zakhe eza kuyena. Ngicela si welcome umvangeli MD Faku egameni lika Jesu. Ashaya izandla ezinkulu. Asihlale phansi bazalwane egameni lika Jesu. Asithathe ithuba sibingelele kakhulu the bishop ubaba ushenge egameni lika Jesu, the man of this house, the visionary egameni lika Jesu Christ, and also my friend alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Sibingelele kakhulu bonke abantwana benkosi befundisi bonke abakhona phakathi kwethu, i-leadership abambisene naye ushenge nabantwana benkosi bonke, obaba omama abantu abasha nabantwana abancane egameni lika Jesu. Bafowethu abahlabelelayo nobhuti wethu osiphathele ugubhu, siyabingelela kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Alright bazalwane, ngifisa ke ukuthi singachithi isikhathi sivele siqonde straight ezweni lenkosi ukuze sikwazi ukubamba isikhathi sethu uma kungenzeka. Ngiyacela ukuthi laba baphethe amaBhayibheli sibuke lapha yana encwadini ngokubhalwa abehluleli Judges, abahluleli isahluko sesithathu. Siqala lapha yana kwindinyana yokuqala siye sigcine lapha yana kwindinyana yesithandathu egameni lika Jesu. Lezi zizizwe aziyekile uJehova ukuze amvivinye ngazo uIsrayeli. Bonke abakwaIsrayeli ebebengazi impi eKhanani. Kuphela ukuba izizukulwane zabantwana bakwaIsrayeli zazi zifundiswe impi ikakhulu labo ababengayazi ngaphambilini. Amakhosi ayisihlanu amaFilisti nawo onke amaKhanani namaSidoni namaHivi ahlala entabeni yaseLibanon kusukela entabeni eBhali Hemoni kuze kube sekuyeni eHamati. Zazingezokuba uIsrayeli avivinywe ngazo. Kwazeke uma beyakulalela imiyalo kaJehova abayala ngayo oyise ngesandla sikaMose. Abantwana bakwaIsrayeli bahlala phakathi kwamaKhanani, namaHeti, nama-Amori, namaPherizi, namaHivi, namaJebusi. Bathatha amadodakazi awo aba ngomkabo. Banika amadodana awo amadodakazi abo bakhonza onkulunkulu bawo. Abantwana bakwaIsrayeli benza okubi. Okay. Isithandathu u6. Ngiyacela makungenzeka ungenankinga mntana enkosi nokufunda ungiyele lapha na kuGenesis 15 ngifundele uverse 16 yena yedwa. Genesis 15:16. Esizukulwaneni sesine iyakubuyela lapha ngokuba ububi bama-Amori akuphelile. Amen. Ngicela ukuthi sixoxe kafishane bazalwane, nansi indaba esenhlizweni yami
la esifunda khona la eqeda khona umntana kaNkuluNkulu la ku 15:16 isivumelwano noma icovenant eyenziwa uNkulunkulu noAbraham. Kulesi sivumelwano sikaNkulunkulu noAbraham into eyenzekayo ile yokuthi uAbraham bonke abazalwane bayazi ukuthi ubengenabo abantwana for a very long time. Kodwa uNkulunkulu ubemenza ithemba noba ubemnikeza ithemba lokuthi abantwana bakho Abraham baningi kakhulu kunalokho okucabangayo. Ngoba ubethi mangaba uNkulunkulu efuna ukumshuthela isithombe uAbraham bese ke amthathe angazi noma likhona inulwandle la wayikhona uAbraham amthathe aye nalo sebeni lolwandle bese kethi Abraham abala abantwana bakho ngesihlabathi solwandle athi uAbraham ngiyehluleka ukubala athi abantwana bakho bayakubangaka bese ke ngelinye ilanga makuvukwa uNkulunkulu aphinda amkhiphele phandle kuyisebusuku kubalela inyanga bese kethi ake ubheke phezulu uAbraham abheke phezulu uAbraham athi bala inkanyezo oyibonayo athi yazama uAbraham ahluleke abesethi abantwana bakho bayakubangaka. Now ilesi sikhathi la uAbraham engena esivumelwaneni kwicovenant noThixo. Uma ulandela lesi sivumelwano sinesethembiso phakathi. Sinesethembiso phakathi. Angisuba salanda into eningi ngoba khona la ngijahe khona. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi uAbraham akathathe amaphuphu amabili nesilwane ezimbini abese yihlukanisa phakathi nendawo bese ke esibeka zibhekane emunye umzimba nomunye umzimba noba uhlangothi nolunye uhlangothi. iBhayibheli lithi kwaze kwaba sebusuku uAbraham waze wozela. Kodwa into eyenzeka ukuthi kwaba khona inyoni zezulu ezifuna ukuzodla lenyama yalezilwane. Kodwa uAbraham wayixosha. Lenyama yayingayona eyilwane kwakuye kaThixo. Kodwa inyoni zezulu zalifuna ukudla into kaThixo. Kodwa uAbraham wayixosha. Abraham wayixosha. Ngicela ungidlalele bhuti wami amen ngoba wokho. Inyama lena kwakuye kaThixo kwangeyona enyoni. Now inyoni azidli noma yini ziyathanda ukudla into kaThixo. Kodwa uAbraham wayixosha. Kodwa ngikhipha isimemezelo namhlanje before sihambe. uSathane uyathanda ukudla izinto ayikaNkulunkulu kumakholwa. Sathane akanandaba nawe kodwa unendaba nento kaThixo ephakathi empilweni yakho. Namhlanje kufuna ukhipha isimemezelo sokuthi kufanele ungalali into kaNkulunkulu ivikele. Xosha inyoni ezodla into kaJehova, xosha inyoni ezidla into kaThixo, xosha inyoni ezidla into kaJehova ngoba uzosala wedwa ungenalutho ungayixoshi inyoni ezidla into kaThixo. Tell him I can't, gosh, inyoni. Alibonga igama likaJesu. Inyoni siyayithanda into kaThixo. Ungabona mangaba wehla pulpit siyeza inyoni sizodla into kaThixo. Asinandaba ukuthi usufakaze kangakanani kodwa inyoni siyayifuna into kaThixo. Asinandaba ukuthi usuthandazile kodwa inyoni siyayifuna into kaThixo. Akasithi amen bathandekayo. Khona abantu asabe abantu into kaThixo ayisekho.
Now uNkulunkulu wayesekhuluma noAbrahama wathi Abraham ungesabi ngoba umvuzo wakho uyakuba mkhulu. Wayesethi inzalo yakho iza kuba ngumfokazi ezweni engesilo layo for 400 years. After 400 years ngiyakuyikhipha inzalo yakho kulelozwe bese ngehlulela leso sizwe esiyohlukumeza inzalo yakho. Mina ungayilweli wena, mina ngiyodila naleso sizwe. Mawufunda uverse chapter 15 uverse 16 leli Bible ngenxa yakuthi ububi bama-Amori babungakapheli. Lento isho ukuthi waphela u400 years. Kodwa kwacaca ukuthi la kufanele kuye khona abantwana bakwa-Israyeli kukhona ama-Amori. Uphelile u400 years kodwa abaphumi. And njengoba beseGibhithe bengaphumi akusho ukuthi bahleli comfort, bayahlushwa. Bahlushwa nje banayo indawo. Kodwa endaweni yabo kukhona abantu abarongi. Ithi ngiphinda ngathi awungizwa. Bahlali usuphelile u400 years. Bahlali bayagqilazwa, bayashaya, bayahlushwa. Hayi ngoba ingekho indawo la bezohlala kahle khona. Inkinga kunabantu aba-occupy indawo yabo. Now uNkulunkulu bekufanele aqaladile nabantu abahlala endaweni yabo ukuzathi bayisa khona kube ukuthi sebelwile, sebeqedile uNkulunkulu sebelwele. Angiyeke ngoba angathi ayinayo. Amen. Kukhona umuntu bishop ebengifuna ukumxoxela ukuthi kukhona la ehlukumezeka ngakhona. Kodwa akusho ukuthi la ehlukumezeka khona uzofela khona. Indawo yakhe ikhona la ezohlala kahle khona. Ukuthi endaweni yakhe kusahlala umuntu orongi. Hayaya. Na uNkulunkulu sazoqaladile nomuntu orongi. Kunabantu kufanele basuke endaweni right kanti basukela umuntu right ozayo. Abangizwa labantu engikhuluma nabo. Ake sithi amen bathandekayo. Kunabantu abarongi abahlala endaweni yakho. Ake sithi amen bathandekayo. uNkulunkulu sebhizi. Hlala phansi, hlala phansi. Ngoba ngifuna ngijahile, ngifuna ukuthandaza ngesikhathi wena uhlukumezeka. uNkulunkulu usebhizi ukulungisela indawo yakho yokuphumula. Lalela Nkosi yami, ngizocela ukuthi ake ubekezele kancane kule ndawo ohlukumezeka kuyo ngoba uNkulunkulu usebhizi usalungisa. Khona into elungiswayo. Ngizokunika naso iqiniseko namhlanje indawo yakhe iyalungiswa. Wena mkhonza uNkulunkulu indawo yakhe iyalungiswa. Ake sithi amen bathandekayo. Ngoba ngijahile. Please sit down. Please sit down. Please. Edeka 30 years. Kwaba 430 years. Ngamanye amagama kusayena u400 awukade ushiwo uNkulunkulu ngenxa yokuthi ububi bama-Aram bebuloku bukhona. Bekufanele uNkulunkulu adile nabo. Uyazi ukuthi khona umuntu osemsebenzini manje uyahlukumezeka kule position akuyo. Kodwa khona umuntu ohleli kwiposition yakhe engasendla. Abasafuna ungizwa.
Uyabona njengehlukume usecabanga uyeke umsebenzi. Kanti ukuthi aka understand ukuthi lokhu kuhlukunyezwa kwakhe kwamanje ukuthi inkosi isebhizi ilungisa iposition yakhe. Kunomuntu wrong ohleli kwiposition yakho. Lalela wena mkhonza uNkulunkulu kuleyo position ngoba amazulu abhizi njengamanje ungakhathazeki ukuthi khona izinto engakuphethe kahle noma bayakuhleba noma bakhuluma kambi ngawe yazi uNkulunkulu ubhizi kunomuntu ohleleni kwiposition yakho kuneposition elungiswayo ake sithi amen bathandekayo kukhona izinto ezilungiswayo. Please sit down. Please sit down. Ngoba ngijahile Bishop ngifuna sixoxe nanto daba. Angisayilandi ke yonke. Leli Bible bahamba baze bafika lapha bekade kufanele baye khona. uNkulunkulu ubefuna ukuthi mabefika ezweni labo babulale baqede yonke into ekhona ukuze bahlale kahle. NgokaNkulunkulu wayefuna baqede yonke into yezizwe zasikhona. Ngoba mawungaqedanga izizwe ozificile. Angathi mfundisi uyangizwa. Wayefuna baqede zonke izizwe kungasali nembewu. Ngoba imbewu iyazala. Bavele bangafuna ukuthembeka. Wayesethi uNkulunkulu okay ngoba bathembekile kunezizwe engizoyiyeka ngiyiyeke ngabomu. Letheke la sifunde khona lezi izizwe uNkulunkulu aziyekile hayi ngoba ubengenamandla. uNkulunkulu akadingi amandla wabo ukuze aqede ngezizwe. uNkulunkulu khona izinto angayiqeda ngaphandle kwakho. Uyazi Bishop khona into engihlekisa eBhayibhelini kuthiwa ngesikhathi kulwa impi kaAbsalom indodana kaDavid ilwa Absalom yes ilwa nempi kaDavid. Leli Bible balwa ehlathini ngesikhathi bephuma laba bakaDavid yaseyiningi impi kaAbsalom kwakuthi ma abantu bengena beya epalace kuDavid beyohlulelwa indaba zabo bese ke befika kuAbsalom ngase gateini bese buza uAbsalom athi liyini icala lakho ukuze udlule uye enkosini. Abesethi lo oya enkosini ngenza u1 no2 no3 abesethi uyazi icala lakho lilula kabi ukuba bekuthiwa mina ngingumehluleli awunalo wena icala. Bese umuntu abona ukuthi nayi inkosi right kunoDavid ngenzeka uDavid angehlulele kanzima. Leli Bible wathenga inhliziyo eziningi zabantu ababeya phakathi kuDavid kwase kuba nenqwaba yempi emanga kuAbsalom babancane abangakuDavid. Then ngeleli Bible ngesikhathi sekuliwa sekudlalwa impi uDavid naye wathi ngoba nibancane nina niyolwa nale yampi iningi impi yendodana yami nami ngicela ukuhamba nani. Sabethi bona David ngeke sivume. Ayaya ngeke sivume uhambe nathi kodwa yilwe impi usekhaya. Fundisa uZulu akusho ukuthi mawusekhaya relaxa ibe ibambene impi kaJehova wena ububuka wonke uhlobo lama-channel. Mawusekhaya yilwe impi kungenzeka ukuthi awuyanga empini kodwa nawe yilwa impi usekhaya. Musuku lokushintshana neremote kodwa ibambene impi kaJehova yilwa impi noba ungayanga.
then lithi iBhayibheli baphuma bengumhlanjana omncanyana wayesekhipha lo myalezo ethi niyilondoloze indodana ngayibulali ngisho uAbsalom niyilondoloze indodana ngisho uAbsalom ningayibulali ngoba ngiyayazi indodana yami lento yokungivukela ayisuki kuyo kodwa khona abantu abayi-influensayo kunomoya ongene kuyo indodana yami ke yahamba yaphinde yabuya ke yahlala khona umoya ongene kuyo ayinje umthetho wayo lisakhona ithemba lokuthi sengalungi indodana yami ngakho ningayibulali indodana yami wozana iphila buyana isaphila indodana yami kodwa ngithi uBishop khonto ikhulumileyo nginyuka ngizala wathi umvangela akusiyi umuntu wesono kuphela kahle kahle singabantu bokulanda imphefumulo asibona ukuyobulala imphefumulo abangizwa abantu engikhuluma nabo kahle kahle uNkulunkulu uyabafuna abantu abonayo kodwa izona angayifuniyo umoya kaSathane ongawufuniyo ngakho into esiyenzayo silwa nomoya kodwa wena sibuya nawe ake sithi amen bathandekayo wena uyafuneka kodwa umoya uyafa mawufa umoya ake sithi amen bathandekayo. Please sit down, sit down. Ngoba ngijahile then iBhayibheli ke lithi Bishop mabefika ehlathini babe bancane ngokwenamba kwasho ukuthi uNkulunkulu akanqobi ngenamba ukuba uyakhumbula ngesikhathi uSaul ethi abantu abazila ukudla kodwa indodana yakho Jonathan lithi iBhayibheli yathatha induku bese ehlathini yahloma enyosini kwehluju yadla kwabuya amandla yase kithatha uDibi lezikhwalizayo yakhuphuka ogwedleni bebabili yakhuphuka ogwedleni lentaba base ke befika ekhanda lamaFilisti bawabulala ngokubulala okukhulu bebabili ngamanye amazwi uNkulunkulu akanqobi ngeningi kodwa uNkulunkulu uyanqoba ngaye as long ekhona ake sithi amen bathandekayo ake ngikhiphe lesi simemezelo as long yena ekhona noba ngaba singababili but as long yena ekhona bebabili bebathathu kodwa yena ukhona bamba ngoba ngifuna ukuthandaza bamba ehlathini kuliwa ehlathini then iBhayibheli lithi malufunda leyo ndawo lithi baningi abaqedwa zihlahla kunababulawa inkemba kwimpi kaAbsalom baningi ababulawa zihlahla kunababulawa inkemba kusho ukuthi uNkulunkulu wabona ukuthi bancane angibanezele ngezihlahla abafuna ukungizwa namhlanje bekuthi makudlula lo ohamba noAbsalom edlula eduze kwesihlahla siphele sizimbuke nezimpande isihlahla sihlala phezu kwakhe balinga ababulawa zihlahla kunababulawa inkemba ake sithi amen bathandekayo. uNkulunkulu akanqobi ngeningi then lithi iBhayibheli ngesikhathi sebefikile khona kwafa abaningi befa ngezihlahla bengilandele lento ethi uNkulunkulu akanqobi ngeningi kodwa maye khona umhlaba wawudla nge12 ngoba ngifuna ukuthandaza ngijahile lithi iBhayibheli uma befika khona la ezweni laseKhenani elivame ubisi noju
lwezi news. Mabefika khona uNkulunkulu wavele wanezizwe ayiyekayo ukuba amvivinye ngazo uIsrael. Uthi ke lo mzalo befunda bahlala phakathi kwazo lezo zizwe. Ngeke bengezona izizwe ezizoba masaja kodwa bekuyizizwe ezizobahlukumeza. iBhayibheli ke lithi ke kwakufanele bahlale bakhonza uNkulunkulu phakathi kwalezo zizwe ezibahlukumezayo. Indawo yiyo. Hayi indawo yiyo. Kodwa ukuthi phakathi endaweni khona abantu abarongi abayinkinga abawugibe kubo. The question is, uzokwazi yini ukumkhonza uNkulunkulu kunezizwe ohlele phakathi kwazo? La kunezizwe ayekiwe bishop. Uzokwazi yini ukumkhonza? Ama uNkulunkulu esefuna ukubheka ukwethembeka kwakho, akayiyeki into ezoba ugibe kwakho ayisuse. Awuthi ngiphinde, uma uNkulunkulu esefuna ukubheka indlela owethembeke ngayo, akayisusi into ewugibe phezulu kwempilo yakho. Isizathu ufuna wena ube yiqhawe lokunqoba lolo gibe obhekene nalo. Ngamanye amazwi umuntu okhonza la ekhaya nomuntu ongilalele out there, ungathandazela ukuphuma kodwa thandazela ukunqoba isimo obhekene naso. Akasithi amen bathandekayo, asiphumi kodwa siyanqoba. Please sit down. Kamanye amagama khona imthandazo kufanele sisefe mayilethwa ukuthi lo muntu ufuna ukuthandazelwa lo ini, ufuna ukuphuma yini kulesimo abhekene naso, noba ufuna ukunqoba kulesimo abhekene naso. Ngoba mamthandazela ukuthi akaphume, umphuca umqhele wakhe abezawuthola ukube bebekezele. Hayaya, kanti ngesikhathi ebekezela ekhaya kweluka umqhele wakhe, wena uthandazela ukuthi akaphume engakanqobi. Ngalokho ngeke abe yihero, ngeke abe liqhawe, ngoba kakaze anqobe. Lezi izizwe uNkulunkulu ayiyekile. Ungihlekisa kuNkulunkulu ngokuthi uma esefuna uqondisa umuntu khona le ndawo ayifundile lo mzalwane ethi ukuze laba babengayazi impi ngaphambili bafundiswe impi. Bishop, ngeke ukusize nceke yenkosi ukuhamba nabantu abangayazi impi, ikakhulu labo ebebengayazi impi ngaphambili. Okay, angiqala ngikusho lokhu bese ngiyadlula. Lezi zizwe bezizobahlupha day and night, kodwa bahlale phakathi kwazo bakhonza uNkulunkulu. Khona isizwe esike sahlupha uZakaria, Luke chapter 1, no Elizabeth. Isizwe sabo bekungesokungamtholi umntwana. And bese bebadala ukuthi bangathola umntwana. Kodwa khona into engifuna uyibambe. iBhayibheli lithi uZakaria wayengumpriest omkhulu wangaleso sikhathi. uElizabeth wayeyindodakazi kaAaron ngokupriest bakwaLevi. Kodwa babengenayo umntwana.
ungabe namntwana bekuyisizwe esiyekwe ngabomu uNkulunkulu phezu kwempilo yabo. Nazi into engiyithandayo, uZakhariya bekuthi makufika i-10 yakhe yokuthi enyukele tempelini ayokwenza umhlatshelo ayonikela, ubengadabukisi apostpone abhekise ikhanda phansi athi ngeke mina ngiyodumisa uNkulunkulu ngoba nginamntwana. Kodwa bekuthi makufika isikhathi sakhe sokuyokhonza tempelini enyuke, unyukazi ukuthi akanayo umntwana kodwa uthi ngiyakhona, unyukazi ukuthi izinto zihlakahlangene ekhaya kodwa uthi ngiyakhona, unyuka izinto engahambi kahle kodwa uthi ngiyakhona. Uma afika khona lithi iBhayibheli ngalekelanga wathi sayenza inkonzo, lithi iBhayibheli kwabonakala ingelosi ngaliya kwesokunene se-altara yathi Zakariya Elizabeth uzothatha uzothola umntwana, loyo mntwana umntwana wesilisa, igama lakhe kuzothiwa nguJohane. Ake sithi amen bathandekayo. Bamba ukungayeki kwakhe ngenxa yesimo abhekene naso kwenza uNkulunkulu wathi lo muntu uyangikhonza noma ngabe izimo zikhona, kodwa lo muntu uyangikhonza. Nobe ngamthola umntwana kodwa lo muntu uyangikhonza. Ake ngikhiphe isimemezelo namhlanje sokuthi mkhonza uNkulunkulu wakho, noba ngabe ufetshelwa indoda kodwa mkhonza uNkulunkulu wakho, noba ngabe uhlushwa zingane kodwa mkhonza uNkulunkulu wakho, noba ngabe uhlukumezeka emsebenzini kodwa mkhonza uNkulunkulu wakho. Ake sithi amen bathandekayo. Kunezinto ezizokwenzeka ngoba uyekile ukumkhonza uNkulunkulu. Into ebuhlungu ke namhlanje ebengicela ukuyisho eyokuthi sonke njengoba sila kuqala kule row bese sihamba sonke siyogcina ngale, akekho umuntu ongenaso isizwe sakhe esiyekwe ngabomu. Khona isizwe esike siyekwe uthandaze kodwa ufaste bishop, ufaste 5 days 7 days mawuqeda lesizwe sibhekane nawe. Lesi sizwe siyekwe ngabomu, kunezizwe eziyekwe. Ngakho ungayeke ukukhonza uNkulunkulu ngenxa yesizwe obhekene naso. Wena mkhonza uNkulunkulu noma isimo sikhona, nikhona kodwa bazalwane bamba sonke sinesizwe sethu. Hayi ngiyayiphinda le, wonke umuntu la unesizwe sakhe, nami nginesami isizwe. Munga ngikholwa wangathi la bishop awukhumbuli uthi uPaulos angazi noma ngangisenyameni noma ngangikumoya abesethi ngiyamazi umuntu webuKristu, uthi ngathathwa ngayisiwa ezweni engafanele ukuthi mawubuya kulelo ubuye uxoxa indaba zakhona. Uthi ngaboniswa izambulo eziningi, uthi ngabuya ngeza nazo. Uthi kodwa nazi into engihluphayo, kwase kubekwa ingelosi kaSathana enyameni yami. Kusho umpostoli ukuze mangiphakama lengelosi kaSathana ingimukule. Mina ngenxa yezambulo enginazo bengingaphakama ngedlule bonke abantu, kodwa amazulu angibekela ingelosi ekuthi mangiqala ngithi ngiyaphakama ngenxa yezambulo ingimukule.
usethi ke ngalokho ngakhuleka enkosini kathathu ngelanga ukuba isuke kimi lengelosi eyifa enyameni yami. Uthi ke uPaul endaweni yokusuka kwengelosi kwavele kwaletha umusa. Kwathiwa umusa wami ukwanele. Ayisuswa. Ngamanye amagama isikali kuzoba ukumukulwa ingelosi bese kuzoba umusa kuvele kulingane ukuze wena ungaphakami. Funeka kube izambulo bese kuba umusa. Bese ko umusa uzohlala kule ndawo ebuthakathaka. Kube ngathi wena unamandla uyisigora kanti ukuthi umusa wavele wahlala kule ndawo ebuthakathaka. Usethi ke ngiyasibonga ngobuthakathaka bami. Ngokuba ukuba bengebuthakathaka bengeke ngiwabona amandla kaNkulunkulu phezu kwempilo yami. Ngoba amandla kaNkulunkulu abonakaliswa ebuthakathakeni. Ngesikhathi ngibuthakathaka ngesikhathi nginamandla kakhulu. Ake sithi amen mathandekayo. Lalela nawe unesizwe sakho. Andinengihluphayo hawu ingani noJesu wayenesakhe isizwe uJesu. Isizwe sakhe kwakujuda. Aha. Abasafuna ungizwa. Kwakubani? Kwakujuda. uJuda wayeyisela le mali. uJuda. Kodwa Bishop uJuda uJesu akamxothanga uJuda. Emazi ukuthi uyisela. Thina Bishop sisheshe siyacasula thina befundisi ngoba siyashesha ukuxosha. Kanti lo muntu ohlupha kangaka enkonzweni uyisizwe esishiyelwe wena njengenceku nomfundisi walelo bandla. Ukuthi sikuhlukumeze ukuze ubone isidingo sokuya kuNkulunkulu every now and again. Thina Bishop isihlupha ukuthi siyathanda ukuxosha. Kanti lo mzalwane oluhluphe kwangaka isizwe sakho. Futhi xa kuthi kodwa hayi nganosonto kwenye indawo njengoba amasonto amangaka uyingxatha amasonto kodwa yini wakhetha ukuba lapha ekhaya ngoba uyahlupha uyakhuzwa njalo kanti uyisizwe esishiyelwe wena. Ngalo amen enkonzweni. Lalela uyazi Bishop akuhlupha akumemphinjini ubona ukuthi lazilahlupha nali ikholwa babe uthiwa kusezweni ngaba kade ngayifaka imvubu la kodwa manje ngeke ngoba ngiyakholwa. Ungamshayi futhi ungazami nokumshaya epulpit ngoba uyekwe ngabomu. Amazulu amiyeke ngabomu amiyekela ukuhlupha la ngaphakathi ngoba ngesikhathi ehlupha la ngaphakathi wena uyothandaza kuNkulunkulu uthi Nkosi ngenxa yaleli ikholwa ake wenza umusa omningi ake sithi amen mathandekayo uyanjalo kuNkulunkulu ngenxa yaleli ikholwa ake sithi amen makholwa. Khona abantu abahluphayo emabandleni kodwa bayekwe ngabomu. Ukhona amen. Lalela uJesu wahamba noJuda eMasi ukuthi yisela. Bekuthi ma owesifazane kade echitha amafutha anukayo akhala uJuda hey kuyamoshwa. Uba ngaba kuthathwa lamafutha ayodayiswa kwathathwa imali.
yafakwa esikhwameni uthwe sakhe njalo isikhama ngezansi sibhubukile uyehlisa ngomlenze imali kodwa uJesu wayemazi kodwa wahlala naye ngamanye amagama ake sihlale nabo laba bazalwane ngoba kungenzeka ibona abadala emazulwini kweluke umqhele mfundisi uZulu kunabantu akweluke umqhele ngenxa yabo mawuhleli nabo uthi hey lo mntwana kaNkulunkulu uyahlupha kodwa ngizohlala naye ake sithi amen bathandekayo lo mntwana kaNkulunkulu ukhuzwa njalo kodwa ngizohlala naye uJesu wahlala noJuda mana ngithandaze uNkulunkulu ke ukabe neplan yokuthi uma ungafuni ukulandela imigomo nemithetho nokusho kwakhe bese vele kuyeka uyayekana uNkulunkulu uyayekeka uNkulunkulu athi hamba nje boxhutha phambili mana uma ungangikholwa uNkulunkulu uthi kuJona hambe eNiniva uthi uJona hangiye eNiniva ngiye eTarashish uNkulunkulu akamkhuzi khona abantu uNkulunkulu angasazi bakhuza kodwa azothi kubo kukhona la uzoshayisa khona mase ushayisile uzobuyela kimi angisazi ukukhuza khona abantu la abangasazi ukukhuzwa ngoba abasezwa mabekhuzwa kuneyintshumayelo ezinkulu kabi la kuleli bandla eseziwe phezulu kwempilo yakho kodwa awuzwa ngizokutshela indaba ezibhlungu uNkulunkulu uzokuyeka bese kuba khona la uzoshayisa khona and mase ushayisile uzomkhumbula uNkulunkulu wakhipha imali emkhunjini oyeTarashish bafowethu washaya itikiti bafowethu ngishona khona nami ngiye eTarashish kuyiwapi kuyoTarashish ngiyakhona wagibela inga kaNkulunkulu mayigibela yagibela yaseyolala yalala thwi emkhunjini ilele uNkulunkulu wayesevusa isiphepho siyisukelanga savuswa uNkulunkulu isiphepho masivuka isiphepho ukuthi laba bahamba nomuntu oronke bengafanele bahambe naye masivuka isiphepho bazama ukugwedla kanzima amatilos aqala amemeza uNkulunkulu babo kodwa amanzi angena ngaphakathi emkhunjini bahamba bayomvusa uJona elele bathi Jona hawu wanganaka vuka na umemezi wakho uNkulunkulu mhlawumbe angasizwe wakho kulesimo esibhekene naso base bebona ukuthi akusizi ngalutho baqala bambuza wena ndoda ubani wena ngingumHebheru wamaHebheru ngiyamesaba uJehova ngingumHebheru wamaHebheru ngiyamesaba uJehova uyapi phole uma kanti uyamesaba uJehova ngoba bemesaba uJehova ngebuya eNinive khona abantu abake bafakaze la ngaphambili bathi bayamesaba uJehova bayamthanda uNkulunkulu kodwa impilo yabo ibiphambana nalento abayishoyo angikiyeke ngoba amen emncane baningi abantu abake bame phambi kwethu bayikhomba indlela eyeNinive kodwa bangayi eNinive bashona eTarashish ukumesaba uNkulunkulu ukwenza imiyalelo kaNkulunkulu oh my God umuntu owezwayo amazwi wami awenze uyawufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala yaqala ngefoundation eqinileyo yase ikhuphula indonga yayibeka zafika iphepho ngoba ziyafika iphepho zishaya zonke izindlu leti iBhayibheli mayifika zashaya zedlula ngoba le yayikade ibeke isesekelo phezu kwedwala
Lethi iBhayibheli uJona uma iqeda ukusho njalo wayesethi bafowethu ngicela nenze into eyi1 ukuze niphephe ngiqukuleni kodwa khona ngiyithandayo la mfundisi uyazi ngithanda ini la uthi lesi siphephe esingaka esenzekayo ingxaki yimi ay kusiyami kodwa Jesu njenganibona lesi siphephe ngaka inkinga yimi bafowethu ngiyacela sibe honest kungachitheki imshado kanti inkinga uwe ulibele uqudula ubheke phansi ukhomba abanye abantu ayaya makungaxatshwana emsebenzini umsebenzi wonke abantu bangezwani uhluleka nje ukuphemela obala ukuthi inkinga yimi halingachitheki bandla lichitheke lonke ungafuni ukuphumela obala uthi inkinga yimi namhlanje ngikhipha isimemezelo egameni lika Jesu sokuthi makukhona into eyenzakalayo mawazi ukuthi unesandla phumela obala uthi kunjenje yimi ake sithi amen bathandekayo kungaze konakale kakhulu phumela obala sengaze kuchitheke igazi wazi ukuthi kodwa uwe owenza yonke lento uJona noba ningamthandisisi inceke yenkosi ngoba isiprofeto sakhe siyi1 kuphela wafa esokuthi ahamba eNinive kuphela lapho kodwa ngiyamthanda ngoba uyakwazi ukuthi swallow his pride athi konakele kangaka nje inkinga yimi mali ngakhipha mina kulomkhumbi nina nizophepha elithi iBhayibheli bamkhipha before bamkhiphe baqale bakhipha impahla bacabanga ukuthi impahla eyenza ukuthi umkhumbi ube nzima ungahambi kahle kwakhishwa impahla emkhunjini kwakhishwa impahla kwaba nezinto ezilahlekayo ngenxa yomuntu oyedwa ibandla khona izinto ezingeke zilahlekele ngenxa yomuntu oyedwa uJona phakathi kwabo awungafuni uJona ukuthi kunjenje yimi bamba ngithandaza lithi iBhayibheli mase bemthathe bamphonsa emanzini uNkulunkulu walungisa inhlanzi enkulu wayithuma ukuthi ayigijime angazafe emthuma mayisifika yakhamisa inhlanzi wangena esiswini ungangitsheli ke ngezinto eziningi wafike wahlala esiswini mana usesiswini senhlanzi umkhumbi phakathi nolwandle yena uphakathi nesisu umkhumbi uphakathi nolwandle yena uphakathi nesisu inhlanzi phakathi emanzini wakhuleka ephakathi esiswini angazi amen ngizomthathabe ithi ngikuphindele umkhumbi waso uphakathi nolwandle inhlanzi yayiphakathi emanzini yena wayiphakathi esiswini kodwa wakhuleka kuNkulunkulu uNkulunkulu wamuzwa esezulwini ngamanye amazwi akunandaba ukuthi uphakathi kwayinkinga engakanani kodwa uNkulunkulu uyalalela uyezwa nawe angakuzwa namhlanje kuleso simo obhekene naso lapho usuphakathi kangakanani kodwa uJehova ungakuzwa namhlanje ungayeka ukumemeza uphakathi kuleso simo tshela makhalani ungayeka ukuthandaza uphakathi kuleso simo ake sithi amen bathandekayo ungayeka ukumemeza uJehova phakathi kuleso siso kuso kodwa mbizwa ngabonwayo uyalalela uyezwa labo phakathi kuleso simo
lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayeseyala inhlanzi uthi hamba uyomtshekeza ngaphandle kolwandle wathi mayifika ngaphandle akatshelwanga umuntu ukuthi indlela yeNinive ingakuphi akathandanga ukuya esaya kahle kukhona abantu abangathandi ukuphila impilo yensindiso bengakashayeki to somewhere abafuna ukuphila impilo yensindiso sebekhala inyembezi sebeshayekile somewhere namhlanje ngizokuncenga egameni lika Jesu ungalindi ukwenza intando kaNkulunkulu uzoshawe izimo zikushaye zikukhumbuza uNkulunkulu Bishop sengiqedile ukuze lezi zizwe ifundise abakwaIsrael ababengayazi impi ngaphambili uzokhumbula Bishop ukuthi uNkulunkulu owathi mayikhuluma noJoshua wathi Joshua njengoba babona izizwe eniza kuzo manifika kuzo sishawa uvalo zithi hey laba bantu bakwaIsrael sizwile ukuthi banqoba amakhosi siyakuba yini thina njengabezodlula ngakuthina wathi uJehova hey Joshua basaba abantu abarongi ngoba laba abasabayo abasokiwe futhi abakubona abaphuma eGibhithe bazalwe phakathi nendawo kusho ukuthi laba ababesabayo hamba uyobasoka ukuze basabe kahle abantu abasokiwe abayazi impi laba abasatshwayo Abraham eyolanda uLot wayizobhekana namakhosi awu5 aseKhadalaomere lithi iBhayibheli lami wathi mayifika khona wathatha amadoda afundisiwe impi ngoba makuzoliwa akhambi nanoma ubani kodwa kufuneka abantu abafundisiwe impi ngoba impi yasabisa kwesinye isikhathi impi kizekabi kwesinye isikhathi ngakho kufuneka abantu abanama tactics nama technique wakulwa impi lithi iBhayibheli kanti umuntu akasempini yini emhlabeni uyabona ke mawuhamba nomuntu ongayazi impi uzokufike emntwini egula sekungathi zihlathi singathi ukhuni kungathi ucingo ngendlela aseyiyo umuntu ongayazi impi uzothi lo ngeke asasizakala ngoba sengiyathandaza kanti umuntu oyaziyo impi akethuswa into ayibonayo uvela khuluma phakathi kulento emthusayo athi uNkulunkulu wakwahlanganisa amathambo omileyo engenanyama la isekhona inyama nesikhumba sisekhona ma uNkulunkulu wahlanganisa amathambo ayomile kakhulu kangakanani kulo abantu abayaziyo impi uNkulunkulu akavusa uLazaro esefile ngakho lo usaphila abantu abayaziyo impi abantu abayazi impi mfundisi bayazi ukuthi silwa sonke siyale akwenzeke askore ngakithi abantu abayazi impi ngeke umbone umuntu oyazi impi ehleba abantu ahamba nabo ngoba uyayazi impi okay ngizophinda ngeke umbone umuntu oyaziyo impi eba nomona nempumelelo yomuntu ohamba naye ake sithi amen mathandekayo abantu abayazi impi bakhona phumelelayo bathi yanqoba impi kaJehova ake sithi amen mathandekayo abantu abayaziyo impi ukuze babafundise ukuthi impi ilwa kanjani Bishop ngifisa ukuthi sengathi uNkulunkulu angasilekelela ma silida abantwana benkosi ekutheni sithola abantu abazoyazi impi kamanye amazwe itraining uyabona ke
ngale ngakithi emampondweni ngangiyimpondo ngingakakholwa le ngakithi emampondweni cha phela manje sengumntwana kaNkulunkulu le ngakithi uyabona kwakuthi masibuya khona into ekuthiwa igubuha leinsizwa lapho ehlala khona umsuku bonke ziphethe induku yonke uhlobo lenduku bekuthi mangaba kuvikiswana kushaya ungazi ukuthi mawungazi ucabanga ukuthi kuyaliwa hayi akuliwa kuyangcwekwa ngamanye amazwi kwenziwela ukuthi ngamhla sibhekana nempi training God masikutrainwa ngeke yenkosi bekuyakuphuma ngisho igazi kanti wena kusiyama uJesu kanti hayi training kufundisa ukuvika uthi ungathi mawuvika bese uyacimela ngoba uzothi wacimela ikhala ngaphansi uwela ngaphansi amanye amazwi mangaba kusatrainwa kusuke kungaliwa ngempela kusuke kulungisela impi ezayo kodwa ngikhipha isimemezelo namhlanje kufanele singamakholwa sitraine impi ingakafiki abantu abalukwazi ukulwa abalwa impi seyila kodwa balwa impi iseza bayayilungiselela mina ngeke ngibone laba bantu ekuthiwa amaboxer bake bashaya ipunching bag azajuluke eshaya ipunching bag ngamanye amazwi ushintsha ipunching bag ayenza isitha sayo umbone dark lalela akafiki umuntu azolwa naye kodwa usembona engakafiki usebona amajepha azowakhipha usebona amajepha azowakhipha hayi uyothi efika abantu usulate gibele stage nikhona abazalwane isitha masifika kuwe already for ukubhekana naso ngoba mawungekho ready sizokushaya practice asingakafiki simeni ngenyawo ngicela mntanami uzongihlabelela uthi kwavuleka ulwandle ukuthi kwavuleka ulwandle babegcwele inkazimulo ngifuna siye nemthandazweni ngifisa namhlanje sike siye nemkhulekweni siyothi Nkosi esizweni sami ongibekele sona hayaya ngipha amandla wokuthi ngikukhonze sikhona lesi sizwe isizwe sakho kungenzeka kube zingane zakho ezikuhlukumezayo siye kwengabomi isizwe sakho kungenzeka kube isimo sasekhaya lakho umndeni wakho awumfuni uNkulunkulu isona sizwe sakho siye kwengabomi kungenzeka kube semsebenzini izinto ayihambi kahle isizwe sakho siye kwengabomi wena kufanele uNkulunkulu akupha amandla wokunqoba leso simo ngifuna siye nemthandazweni ngesikhathi siye emthandazweni leli culo my brother ngiyazi ukuthi iculo selilidala seliphelelwa isitayela kodwa kimi aliphelelwa isitayela lithi babegcwele inkazimulo ngesikhathi behamba noJehova ulwandle lababona ngifuna ke sihlabelele kancane bese simkhulekweni egameni lika sihlabelela tathe wethu umfula wasehlele muva bekhweli kasingulo phakathi kwa uJehova lwavule ulwandle umfula
Simile kanjalo bazalwane. Ngifisa sene emthandazweni. Mhlambe before sithandaze ngiyafisa mangaba khona abantwana benkosi abathi bafisa ukutshala kuyo le anointing yalapha ekhaya eRwci ngalesi sikhathi bahambe baye emaphakatheni wabo bayothi inkosi yithi labo ungabusashiya ngalokho enginakho ngipha amandla Nkosi ngikwazi ukumelana nesizwe sami engibhekene naso mangathi achaze izizwe zethu ngamunye ngingasaphandle kodwa wonke umuntu unesizwe sakhe abanye izizwe zabo ukugula angaphili kanti lokho kungaphili isizwe sakhe kufanele amkhonze uNkulunkulu naloko kungaphili kwakhe akaphilile enyameni yakhe kodwa emoyeni uyaphila ingakho hlabelelayo ethi masifike ekhaya kuyaphakanyiswa nezidalwa ngoba ungakhubazeka enyameni yakho kodwa kumoya la siyakhona ukhubazekile ngabanye amazwi makwehlulelwa abantu wena uwe oyokwehlulela abantu ababe kwicondition yakho wena wamkhonza uNkulunkulu ukuleyo condition okuyo kodwa bona behluleka ukumkhonza ngesikhathi sihlabelela ngicela siloko siphuthuma sangaphambili sizofaka imali egameni lika Jesu hlabelela mntanami was. Thank you, Jesus. Asiphakamisane izandla zethu sivala amehlo sizoya kuNkulunkulu wethu simbonge simdumise simtuse simphakamise nguyizolo namuhla yebo naphakade anayo injaphiso nenkohliso ayikho kuye kuleso simo kuso amazulu ayakubona phakathi kuleso sisu amazulu ayakubona phakathi kuleso sizwe amazulu ayakubona cela shayina izandla zethu sidumise uNkulunkulu wethu shaya phula umlomo wakho phula umlomo wakho phula umlomo wakho thandaza phula umlomo wakho thandaza phula umlomo wakho thandaza phula umlomo wakho phula umlomo wakho ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Siphamise izandla zethu bazalwane bakhona umuntu othi angaze ngimamukele uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Let me take this time isikhathi sambile akunankinga but wena osho njalo ngicela umuve ehlalweni uze phambili uthi akaze ngimamukele uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami ngicela ugijima uze phambili wherever la ukhona move ehlalweni uze phambili uthi ngiyakudinga Jesu namhlanje ukuba ube inkosi nomsindisi wempilo yami
God bless you. Oh, ulethu umnikelo lo. Egameni lika Jesu. I need umuntu othakaze ngimamukela uJesu. Othakaze ngimamukela uJesu. Ugijima uze phambili. Ugijima uze phambili. Ugijima uze phambili. Ugijima uze phambili. Siphambe izandla zethu sonke. Thank you, Lord. Hallelujah. Lavule kulwandle nomfula wa hlehlele muva babegcwele ephakathi kwa uJehova. Hold your drums, iphamisa izandla zakho, iphamisele phezulu. Lavule kulwandle bazalwane nomfula wa abegcwele inkazi yena phakathi kwa uJehova. Ulana namhlanje before sahlukane kunezizwe ezikuhlaselayo, and uSathane made you to decide ukuthi usuzoya hayi njengaqala enkosini when you go to God. According to incwadi yesambulo uthi chapter number 2, ngiyakulwazi uthando lwakho lokuqala ukuthi akunakubamele ukuthiwa abayibiza ngokuthi bangabapostoli bengesibona. Uthi kodwa lokho kushisekela nothanda kade unalo before selwehlila lisekho manje. You are standing but not with the first love, not njengothando lokuqala. Usethi ke ukhavwe umusa wami kuba awuveli njengamanje ukuthi wena usuhamba wedwa awusenami. Uthi ke phenduka la uwe khona ngoba mawungaphenduki ngiyeza ngizosusa isibane esikusithileyo. Mhlawumbe there is somebody othi izizwe ziyangihlasela. Sengize ngayibuza ukuthi kanti onjani lo nkulunkulu uthi ngihlaselwa kanjena angabe sangaphula. Ngaphambi koba siphume siye emakhaya uthi Bishop, lay your hand upon me. Nkulunkulu anginikeza amandla after this. Benga understand ukuthi lezizwe sometimes ngeke isuswe empilweni yami. Kodwa ngizawuphila nazo zingifundisa ukuya kuNkulunkulu. Njalo mangithi ngiyaphakama ngithi ability yami bese ziyangifundisa ukuthi this is not your ability. Zingithobise gijima uze phambili nosho njalo. Phamisa izandla zakho nje la phambili uthi I need lamandla. Bengazi ukuthi lokho kungihlaselayo bengimele kungihlasela ngoba kungifundisa ukuya enkosini njalo. Lift up your hands unto God. Siphamisa izandla zethu masini la phambili kule altar la khona uNkulunkulu abuyisela amandla amasha kulonge nawo amandla. Sesiyohamba uma imessage yehla umyalezo wehla uNkulunkulu usuke ezoqunga isibindi ebandleni lakhe ezokwakha ibandla to build the church, because all ministries are there to build the church, the kingdom of God. Cazivala amehlo. Nina nonke la phambili, may you receive the power of God. Maybe abanye benu you don't have power to stand after what? After every situation in Vayagion. But let me tell you, it was a plan of God. Let God give you power. Even manje okuqhubeka uhambe endleleni. May we demonstrate, let me demonstrate amandla emvangeli uFaku kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyithathela yona indawo. Esibela phambili uNkulunkulu ngicela babeke izandla. uNkulunkulu ngicela ubabeke izandla.
uNkulunkulu ngicela ubabeke izandla bathola amandla amasha. uNkulunkulu ngicela ubabeke izandla ngegama lika Jesu bathola amandla amasha. Bakwenzeke phezulu kwempilo yabo. Babeke izandla. Moya ingcwele babeke izandla. Moya ingcwele babeke izandla. Ngegama lika Jesu, it is happening now. Kuyenzeka njengamanje, kuyenzeka njengamanje, kuyenzeka, kuyenzeka. Kuyenzeka, kuyenzeka. Let no one olana abuyele esihlalweni sakhe aphuma ahambe after message evela kuwena uNkulunkulu engawathola ngamandla amasha. Kodwa babeka izandla moya ingcwele, babeka izandla moya ingcwele, babeka izandla moya ingcwele, babeka izandla moya ingcwele. Babeka izandla, babeka izandla moya ingcwele, babeka izandla, babeka izandla, babeka izandla. Yes, kuyenzeka, babeka izandla, kuyenzeka. That is the Holy Spirit, that is God himself. Let God lay his hands upon you, his hand upon you. In the mighty name of Jesus. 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 Kulola phambili moya ingcwele ngapikho noyedwa ohambayo. Ongasibeka ngisandla phezukwakho nakho kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. Mbabeke phansi, ashazi mbabeke phansi, mbadedele moya ingcwele uyena umbabeke izandla. Lento they will never do into yodwa ngesikhathi isandla sikaNkulunkulu ihlala phezu kwamakhanda abo. But abanye bazozwa ngendlela lento umoya ingcwele maye babeka izandla uNkulunkulu bazozwa begeni power in different ways. It is happening now in the mighty name of Jesus Christ. The anointing of God and the power of Jesus. The anointing of Jesus and the power of Jesus. The anointing of Jesus and the power of Jesus. The anointing of Jesus and the power of Jesus. Let it take place upon your flesh, upon your body, upon your soul, upon your spirit, in the mighty name of Jesus. Let the Holy Spirit take place upon your flesh right now in Jesus' name. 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 May you receive this strength from God. May you receive this power from the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kodwa mina bengiyakufuna uThixo siphakamisa izandla ngizwa amandla kaNkulunkulu ngifike kuye ngibe ndaba yami ngoba ngiyazi ukuthi wena ungenza konke. Oh Jesu, icebo lakhe lingevinjwe muntu. Iphamisa izandla zenu phambili la phambili. Hamba Gideon ngalamandla nawo umnqobo Israel. That was a prophetic word. That was a prophetic word. Kushanamaya kushatai. In the mighty name of Jesus. Ngalamandla onawo hamba ngawo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Bayete Jesu, bayete simakade. Lingevinjwe. Hamba Gideon ngalamandla nawe ngoba ngiyazi. Oh Jesu. Nenzako. Baba icebo la lingevinjwe muntu. Awu moya ingcwele ngiyazi ngoba ngiyazi
Bayethe Jesu. Ngenza konke Jesu, bayethe Jesu, ebo lakho. Ababeke ningevinjwe umuntu simakade. Shalamaya. Phamisa izandla zakho mina ngiyazi Jesu ngoba ngiyazi. Shalamaya. Ungenza konke Nkosi Jesu, haleluya. Ecebo lakhe Baba lingevinjwe ngoba ngiyazi wena Baba ungenza konke ecebo lakhe. Bayethe Jesu, yes Lord. Phamisa izandla zakho. Ngiyazi ukuthi ngeke ungiyeke ngoba ngiyazi. Shanamaya. Ngenza konke ecebo lakhe. Bayethe uNkulunkulu. Ngeke ungilahle ngiyazi ngoba ngenza konke hayaya ecebo lakhe. Bayethe Jesu. Akasiphakamisa isandla ngoba ngiyazi ungenza konke icebo lakhe. Shanamaya. Ay Nkosi uJesu ngoba ngiyazi ukuthi wena ungenza konke Nkulunkulu ecebo lakhe lingevinjwe ngoba ngiyazi ngenza konke for the last time. Ngoba ngiyazi ungenza konke Jesu wami futhi necebo lakho Nkosi lingevinjwe ngoba ngiyazi wena ungenza konke icebo lakho lingevinjwe. Bazalwane sesi kanje isikhathi kodwa kukhona into ethi in the spiritual realm. Hey. Let this message keep you for another 23 years. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Maybe ungangayinaka kodwa le message ithi kunezinto ezizohlala phakathi kwethu ngoba zisifundisa ukuye enkosini ngoba mayingasuka singamyeka.
They are there. They are there. As ekufundisa ukuthi uthandaze 3 times a day. 3 times a day. When I was sitting there, Evang MD Faku, I sat down, ngilalele ekujuleni intshumayelo yanamhlanje. Ngilalele into ukuthi waze wafa uJesu engazange amxosha uJuda. uJuda engazini kwakhe wayengazi ukuthi uphumelelisa icebo likaNkuluNkulu ngokwenza kwenzayo. Ngento efihlwe kuJesu. So nezizwe ithunyelwa kuwena zazi ukuthi zikhipha lamandla onqoba afihlwe kuwena. Because mazingekho lezizwe iyekelelwe empilweni yakho wena weak. Weak spiritual. We weak kwizwe lakomoya. But you need lezi zizwe kuba iyekelelwe kuwe in order for these nations to build your inner man. Because lo muntu wangaphakathi akakheki mawusutamasa kakhulu udla kakhulu omimos o spare ribs ubhizi untamasa utotoswa njengami ubade ngitotoswa uyenza usisi wami kule birthday nabanye musutotoswa kufuneke kwengabe bikhukudle fridge hayi ngoba udla isono imali ke iphela hayi ngoba udla isonto uyacheck ubonti ngiyathaida ngiyanikela what is happening kunesizwe esitedele for a time being ukuthi ngathi usukhohliwe ukuthi ngubani mina sikuhluphela ukuthi yenkosini ezinye izinto zihlupha ngoba iqiniso sesihamba manje iqiniso lethu kuba zikho lezizwe iyekelelo empilweni yakho ngaba ukho la but ulange nxa uthi kunezizwe ezikuhluphayo ezikuphushe waze wazongena kulomnyango. Noma zikuhlupha kwakuthi mangithi ngiyaphakama ngifuna ukukhuluma ngento engiyibonile impama ishe kimina yive enyameni Nkosi susa lempilo eliva wathi my grace is sufficient. Musa wami kwanele kodwa ivangeli susa khona into engasuswiva kodwa umusa ubuthi angazi ngendlule kanjani. Izinto azikho kodwa sengifika kwiminyaka engaka. Nginengculaza kodwa namanje ngisaphila. Ngine cancer kodwa ngisaphila. Angisebenzi kodwa ngiyalala ngidlile. Ngisefasiti kodwa umama nobaba bazala basebenzi. Angazi when is fasting ekaza kulondoloze for the whole month. Khona umuntu ofaka isandla sakhe ukuthi after NS khona lokho ka plate inzimande after khona akekho umuntu ongaphiliswa 1.5 or 1.6 angazi 1.4 1.5 akekho ongaphiliswa 1.4 inyanga yonke but kunesandla sikaNkulunkulu sewuyitholile leyo mali uthi mawuqeda uvasithi 3 years 4 years uthi angazi ngiqede kanjani ngoba ibackground yasekhaya ibingasho ukuthi angifike la ivasithi. Phambi sezandla zakho umusa wenkosi yethu Jesu uthando nobudlelwano namoya ingcwele abonilondoloze wherever you are. Mawuphuma uhlangabezane nebreakthrough yakho. Makakulondoloze uNkulunkulu akunikeza amandla phakathi kokushushwa kwakho izinto. Phakathi kwezivivinyo vivinywa ngazo ama-test onke odibana nayo. May you become stronger and stronger and stronger. Phakathi kwezinto oshawa ngazo uSathane may you become stronger. Phakathi kwenhlupheko ondlula kuyona may you become stronger. Phakathi kokweswelo nakho may you become stronger. In the wonderful name of Jesus. If you believe it, you may shout makwenzeke kimina. Njengokusho kwezwi lakhe. You may shout makwenzeke kimi. Njengokusho kwezwi lakhe. Bazalwane, may God bless you. Ngicela ukuthi ngicela sisame kanjalo ngenyawo nje. Laba bathatha ama forms ka work and pray funeral plan. Ngicela ukuthi bangibuyisele wona.
namhlanje uma bengabuyisanga ishiye ekhaya ishutha thumelele office uNondumiso ngizokwenza kahle next week ngifuna ukuthi ngiyanithanda thank you so much ibirthday yami isaqhubeka inyanga yami yonke le ngizalwa ngenyanga yabantu besifazane amen